Bafowethu ziklamile kwasho indidana umfokagcwensa osowalala ngokuthula engathi umoya wakhe ke ungaqhubeka ulala ngokuthula. Bafowethu nanto udaba olukhulu ke lapha ke umthandeni ke igcokama elisha ke lapha ke insizwa yasemdletsheni ke sephinde waveza ke ukuthi ke nakanjani ke lentokazi ke izobe ikhona ke lapha ke engomeni zakhe ke njengoba ke sazi ukuthi ke usazodedela ezinye ingoma. Esikhuluma ngentokazi ke sikhuluma ke ngoFroda ke lapha ke intokazi ke eyaziwa kakhulu ke ukuthi ke igane umongameli wamabhinqa ongezwe emchuno ke lapha ke iyona ntokazi ke le international ke emculweni ke jikelele ke lapha ke eyaziwa futhi ke kakhulu. Umthandeni ke uyilanda njengoba injalo wazoyiveza wathi uma wulisa amahle evezela ke okungabalandeli bakhe ke lapha ke ukuthi ke kufanele ke balindele ini ke lapha ke ukuzoba ku track number 2 azoba gijima kuwona ke nalentokazi ke asazi bafowethu makunje ukuthi ke iyozala inkomo. Ingakho ke sithi ke ziklamile kuleli viki ke ukuthi ke kuyodela uMakhasana inkosi impela ke njengoba ke sibona ukuthi ke lapha ke igcokama liyabuya futhi isibili like lakhipha iEP njengoba ke selibuya ke lapha ke laphinde la posta nazintokazi ke othayila ke lapha ke ukuthi nabo ke kungenzeka babe khona shothi kungenzeka ke ama features alezi ngoma ezayo ke abe maningi kodwa ke kuzobonakala bafowethu. Mina ngikuthatha ngikubeka njengoba kunjalo asidibane kwezinye.